Sanibonani Dumelang, bonjour, igama uzani sibongo mfika malandle lo lwandle kalwela lwezinkonjane zami zihambela le kude phezulu. Welcome to a review, to review something that I came across on TikTok. So stay tuned because le uma kuwukuthi umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa wake washada waphela umshado wakho, awukho umshado uthi mawuphela uphele kamnandi eyakho. Asidibane on the other side. Hello, sanibonani Dumelang, igama uzandi isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezinkonjane zami zihambela le kude phezulu. Do join. Kumbula ke guys ukuthi like I also have a story time segment, we also have a podcast segment. I-story time segment ngifuna ngixoxa izindaba engizithola kuma-inboxes abantu abangi-WhatsAppayo ngazo, abantu abangifonelayo bangitshele ukuthi they have a story to share, a life-changing story that will make a difference. So if now you've got a story to share, don't hesitate to DM me on TikTok, DM me on Facebook. Kanti ke if you just want to be with us at the studio and share your story in front of the camera, you are also welcome to do that. Kanti, please do not forget to like, comment, subscribe, share, and make sure ukuthi leli khaya liba ikhaya lakho. Guys, on TikTok, I came across this video. I guess khulumeni akusona story time. It's just us as abantu. Sikhuluma nje ngezinto ezenzakala because uma ngabe sithi we are an entertainment podcast, it's important ukuthi we do not leave any stone unturned. Yini li guys, ngibona le video, girl, I even scroll and went through i-profile yakhe. Uyabona ukuthi umntana lo usemncane kodwa ucabanga, ingqondo yakhe has been programmed to life problems abe exposed kuwona esemncane. Engqondweni yami nginokuthi lo mntana ukhule ekhayeni mhlawumbe at some point beli right lifudumele, kwahamba kwashintsha ngendlela ekushintsha ngayo ngezenzo zikababa. Ubaba wenza izinto ngendlela umntana abengasayi-understandi, and then it ended up ubaba ebukeka as a monster or as umuntu omubi. Ngicela sikhulumeni ngale nto. Just drop a comment on the comment section down below. Amadoda aya-realize the damage that they are causing ngokuhlukumeza abantu besifazane. Abantu besifazane baya-realize the damage they are causing ngokuhlukumeza abantu besilisa, because khona esinye istory engizos-eda khona manje esikhuluma ngokuhlukumezeka komuntu wesilisa to a point where he even decided ukwenza into ebuhlungu, and we've seen these things happening on social media. Le ngane le uyabona ukuthi ekhaya beli right makukhulu. Kwakhula baba waqala washintsha, waqonya mhlawumbe, I'm just assuming ukuthi waqonya, wathola into emnandi ngaphandle, umama khangasaye angasamnikezi yona, washintsha ubaba wayinuna ekhaya up until a point whereby ubaba waze wadecide ukuphuma abashiye ayohlala nomunye umuntu wesifazane, and lo munye umuntu wesifazane ayohlala naye wenza kwaba nzima impilo kumamakhe nasezinganeni. Impilo engabusafana ngale ndlela abantwana bebekade beyazi iyona. Wabuka uma wakhe ekhala day and night because of a man before ekade embonile ehlukumezeka, ehlukunyezwa ubaba wakhe. Uyayibona i-relationship ihamba kanje, iyahambisana. Mdala lo mntana ukhulile manje. Lo mntana uyambona ukuthi ingqondo yakhe has been programmed to the problems that she's been exposed to at a younger age. Now akasayiboni i-value in a relationship, akasayiboni i-value
in a family setup, akalazi uthando ukuthi luyini ngoba akazange ali-experience futhi akazange alibone ekhaya. The proof is indlela abazali bakhe abenze ngayo. Uyamgxeka lo mntana ngokwenza lento ayenzayo. Uthi, this year alone, I've managed to broke X amount of imshado. And i-target yami is X amount. Angifuni nokuzisho izibalo. Uzibonele ngokwakho kwividiyo. Ikhona into enje. Uyamgxeka lo mntana, u-right, u-wrong, kuhle kubi. Uyambona ukuthi umntana lo who's on a mission now, sengazi ukuthi ingane ethunywe udevil. Sengazi ukuthi ingane nje ethunywe udevil, kanti udevil yilo namandla ababehlala naye before obafundise impilo in a very painful way. Wakhula wabona impilo ingalento eyiyona, waze wakubhiliva, wangena ekhanda lakho ukuthi mzukwane ngathola i-chance ngakhula ngasezingeni lokuthi ngiyaqoma manje. Ngiyokwenza sure ukuthi ngiqoma amadoda ashadile and ngiyobe ngawaqomela ukuthi ngiwaqomelani, ngiyobe ngaqomela ukuthi ngifuna ukuhlakaza, ukuhlephula le mshado. Sekukuhle-ke makunjalo. Sekukuhle makunjalo. Ithi ngixoxele lesi story esimuncu engike ngasilalela kwenye yama-radio station podcast. Uthi uBhutini, uma wengane yami kade babemfuna, abamazi ukuthi washonaphi, abazi ukuthi uma wengane yami ukhona, ngiyamazi mina ukuthi ukephi. Ngaqeda ngaye, YouTube akafuni sibizele amagama, ngamnqunqa, ngihamba umgodi, ngangiplanile kahle, ngihamba umgodi endlini la esasihlala khona, ngamgciba. Ngaqede ngahamba, ngaskipha i-country. Ngicela ukuyinqamulela ngoba ibiyinde, it was very detailed uma ngabe ichaza lo bhuti on a radio station, kodwa mina ngicela ukuyenza ibe imfushane. Uthi ubhuti waganwa umfazi, ababethandana kumnandi, yonke into ihamba kahle. Ekuthandaneni kwawo beney'ngane ezimbili. Lezi zingane ezimbili, eyokuqala kuthiwa ino-13, eyesibili ino-8 years. Mazikhula le ngane kuhle, yonke into imnandi, ubaba ekhaya. Uthi ayikho into ebengingamenzela yona umuntu wesifazane esempilweni yami, uma wezingane zami. Bese sihlele ukuthi sizoshada ngoba vele ngakhokhela iy'ngane, ngakhipha ilobolo noma ngingaliqedanga ilobolo, kodwa ngangisezinhlelweni ukuthi ngisebenzela bona, vele impilo yami yayi-revolve around bona. Kangangokuthi lo muntu wesifazane bengasebenzi, kodwa uma ngabe ehamba estradini bongeke umbone ukuthi akasebenzi. Ugqoka uswenka ukundlula mina engisebenzayo. I-payslip yami uyena obeyazi ukuthi ngenze i-overtime, uthi ngisebenza ama-trucking long distance. Uthi i-payslip yami uyena bekaze ama-overtime engiwenzile ukuthi mangakanani nokuthi enza malini. Uyena bekaze ama-allowances wami ukuthi uma ngabe kuthiwa ngine-trip esuka la e-South Africa for a week ngiyodiliza eZimbabwe, uyena bekazi ukuthi ama-overtime alapho azoba yimalini. Uyena bekade azi ukuthi uma ngabe kuthiwe ngihambe ngayojika e-Cape Town, ngayodiliza umthwalo e-Cape Town, ngabuya nomunye umuntu, uyena bekazi ukuthi leyo trip ibiza malini. Mina ngiyazi, ngiyasebenza. I-payslip yami bengifike ngiyinike yena, ivulwe uyena, ibone uyena. Ngisho amakhadi ase-bank, we have got a joint account. Akekho umuntu ongenamali endlini, sonke sinemali njengoba bekusebenza mina, sonke sinemali. Okusho ukuthi mina uma ngihola naye uholile. Unelakhe ikhadi elikwazi ukukhipha imali kwi-bank account yethu. Lalela ukuthi kwenzakaleni. Uma wengane yami kufika isikhathi la kufanele ngihambise khona iy'ngane ekhaya ziyokwenzela isiko, ziyokwenzela kuthiwa yini ngesiZulu, isiphandla, iZulu bhengela. Uthi uma sifika lesi sikhathi, ngiloke ngibona ukuthi njalo uma kufanele kwenziwe lo mcimbi, uyalwa. Yilo mncane ongakaze ayenzelwe iZulu bhengela. Lo omdala u-right, and futhi lo omdala uhlala kagogo, lo mncane uhlala naye. Uhlala kagogo okuma wakhe. Well, kusho ukuthi uma wakhe bamsendela-ke imali monthly ukuthi anakekele lo mntwana ongaphaya, ne-allowance nje kamama-ke as usual, ukuthi abafana kumele banakekele ekhaya, baphinde banakekele nemindeni yabo. Kunomali emndenini eminingi, especially ineZulu culture. So lo omdala ona-13 uhlala nogogo bokamfana ngoba ugogo uyedwa
akekho omunye umuntu okhona. So iyona ngane ethunywayo ekhona ekhaya-ke, bamnakekela ngaleyo ndlela ukuthi uma ngikhona ngibuyile ngiyahamba ngifulayishe igrosa, sihambe siyobona ingane, sibone nomama kwama-holiday izovakasha kanjalo kanjalo kanjalo. Le ncane eno-8 years eyenza u-grade 2 njengamanje, ihlala la endlini nonkosikazi wami. Njalo mesikhuluma indaba yokuthi kufanele iyokwenzela iZulu bhengele, unkosikazi hleze enamazabazaba, ashintshe i-date, abe nama-excuses. Njalo uthi kwashintshwa ama-date okwenza lokhunjani, imbeleko yomntwana kwaze kwayika-3. Uthi ngaze ngabuza ukuthi kanti kwenzakalani? Yini le yenza ukuthi njalo uma ngikhuluma ngendaba yokuthi asihambe siyekhaya siyokwenza imbeleko yalo mntwana wona uyanqaba? And bayithula abantwana, lo mdala ngamenzela zonke izimfanelo ngoba uthi lo bamthola bengakushadi. So wamthola bebemthola bengakushadi, wamfika wamhlawula, wenza zonke izinto, wathathwa-ke esemncane mekaqeda ngazi 2 years, 3 years, bamthatha-ke bawumenzela yonke into, and then wayeseyamcela ukuthi ashintshe isibongo ngoba vele uzimisele ngaye. Okay, fine, kwa-right-ke wayo, kwenzeka yonke into ngokohlelo. Kodwa uthi kulo mncane, hhayi man, uyalwa umfazi, uyalwa, unamazabazaba, unama-excuses. Njalo uma ngithi hayi bo, ayisilungise indaba yalo mfana, ngiyabuya, ngizobuya iviki uthi ngize, uwazi ngisho ama-offer ami, ngisho ama-leave ami, uma ngizokwenza into emsebenzini ngiyamtshela, umuntu nje owaziyo ukuthi impilo yami i-clean straight, as much as kuthiwa abantu abadrayiva ama-truck banemikhuba. Yebo, ngiyindoda, nginamaphutha ami, kodwa ikhaya ngiyalazi futhi angikaze ngilikhohlwe. Futhi nawe uyazi ukuthi even ngisho ikhadi, ubona ngisho into eyenzeke kuma-bank statement ukuthi kwenzakalani. Umuntu ongeke angingabazi ukuthi ngisebenzele ekhaya. Njalo lo mama lo, makufanele kuyokwenziwa le mbeleko yalo mntwana, unama-excuses. Uthi hhayi lento ingikhathaze to a point la uthi khona la bake balwa khona, bebangayona lento yokuthi lo akafuni ngempela ukuthi ingane yenzelwe imbeleko. Angazi ukuthi kanjani nini, kephi, wezwe ini, etheni, ngoba igazi lisoloko lizokhuluma. Laphuma iqiniso at some point, angazi kanjani. Angazi ukuthi kanjani, kodwa uthe mechaza wathi, la engithole khona iqiniso ukuthi lo mntwana lo enqaba nayo ukuthi ayokwenzela imbeleko akuyena owami. Ila engibone khona ukuthi ayikho into ekuthiwa uthando emhlabeni. Yini ongayenzela umuntu wesifazane? Yini ongayenzela umuntu wesilisa uma ukuthi umuntu uzothi uhleli naye endlini ephatha amakhadi, ephatha ama-payslip, edla kahle, egqoka econsa ukudlula wena, kodwa still akwazi ukuba nesibindi sokwenza into enje. And on top of ukuthi elenzile iphutha elikhulu elinjalo, angazihlambuluki, angazivezi yena ukuthi mina sengenze ukuthi. Uthi into engayenza lo bhuti mekafona was overseas. Angithi ngicabanga ukuthi abantu, okay, let me tell you ukuthi overseas, amazwe amaningi overseas, aba-truck drivers are on high demand and ahola kangcono, ananama-benefits okudlula la e-South Africa. Uthi ngavele ngaplana the day ngizwa ukuthi le ngane akuyona yami, ila engaplana khona ukuthi ngiyaqeda ngomndeni wami, vele le kweyami yokuqala i-right, ihlala noma ekhaya. Uthi ngaplana ukuthi kambe ngizokwenza njani, kodwa okusalayo inhliziyo yami igaya izibozi, sengondle ingane yenye indoda for 8 years in my house. Kusho ukuthi lo mfazi uma ngiphuma ngihamba usala adla imali yami, namanye amadoda akagcini ngokudla imali yami, udla imali yami kudliwe yena, azale ingane, ngiphinde ngiyondle mina leyo ngane ngemali yami, ngey'thukuthuku zami. Ucabanga ukuthi kumnandi ukuhamba emgwaqweni ungalali, uncinzelwa amehlo, ubala amalodi ukuthi yesingakhi lo soyenzile, ngoba ubalela ukuthi laba bantu bashiye emuva endlini bangasokoli inganex, yena uzongenza kanje. Uthi ngavele ngaguglisha, ngafuna ukwazi uphoyizeni omnqamulajuqu omqeda umuntu same time. Uthi the day ngibaplanele, ngase ngiplanile akazange abone. Sinomuzi la esihlala khona and umuzi wakhona une-double garage. I-double garage eyesibili igaraji ihlala amathuluzi. So ngihamba umgodi egaraji, ngawakha such that ukuthi ushona phansi ngase ngiyaphinde ngiyawumboza, ngafaka usemende. Uma uhamba phezu kwalowo semende phezulu, bungeke ubone ukuthi kumbiwe ngaphansi. Uthi bengiloke ngihumba kancane kancane kancane, uma ngikhona ngibuyile ekhaya, ngawumba qede ngawufaka ama-chemicals. Ngithe uma ngiqeda lapho, the day ngiqeda ngabo, ngaqala ngaye, ngamphathela ipizza, ngathi nayi ipizza sithandwa sami, ngamthengela newayini, kuthiwa wayelithanda kusisi iwayini elibomvu. Uthi ngamthengela newayini, ngathi chatha esiphuzweni,
uthi uphoyizeni engamnika wona ukudla kancane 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 kancane, awukusheshisi, awukugulisi, awukujulukisi, awukwenzi nex, kodwa nje mhla ulala, ulala ungavuki, ulala ungavuki. Uthi uthi ngase ngibalile futhi ngoba phela ngangisazi isikhathi leyo nto izokwenzeka nini. Ngithathe i-leave, ngifuna ukumonitha kahle yonke into ezokwenzeka la. Uthi ngalelo langa walala wangavuki. Uthi ngalelo langa elalile wangavuki, wavala ikamero. Ingane le wayisa kagogo for izinsukwana, wahamba wayombela kuleya basement lapha kuloya mgodi awenzile, wamgqiba wamfaka phakathi. Uthi uthe mayeqeda lapho, wahamba wayolanda le ngane ekuthiwa akuyona eyakhe ina-8 years. Mekaqeda ukuyilanda le ngane, uthi yafika ingane eyibekele bonkabonqa. Uthi yathi ifuna ukuza le ndala, ngathi cha, sala wena. Uthi nje ngayiqala ngedanoni-ke yona ingane, ngayinika idanoni, sengifakile yonke into, ngimikisile, ngiredi, ngiyazi ukuthi nayo iyalandela yona. Vele-ke i-weak ayiseyona umuntu omdala, ngiyazi ukuthi ngakusasa ngizobe ngiqedile ngayo. Uthi ngibagcibile balapha ngaphansi komhlaba njengoba ngifona the following day mina mangiqeda ukubagciba. Uthini? Uthi wayese-aplayile already ukuyosebenza overseas, ema-trucking overseas. Wayeseyitholile ne-offer futhi eseshilo ukuthi ufuna ukulungisa izinto zakhe zama-visa nani nani yonke into. Uthi-ke base-ke baduka laba bowu-2. Uma beduka, eyi angazi ukuthi wenza kanjani, kodwa uthi iyafakwa i-case yokuthi ama-missing person. Uthi kuthiwa bafuna, kwaphela almost 3 months bengatholakali. Up to a point la wagcina esethi khona akathathe usisi wakhe azohlala la ukuze agade lo muzi, usisi wakubuka ndoda. Athi ucela ukuthi usisi wakhe azohlala la ngoba yena uthole i-offer eya overseas. As much as isimo semanzonzwana sinje, kunabantu abadukile abangaziwa ukuthi bakephi, naye akazi ukuthi kufanele enzenjani ngoba uthole i-offer overseas. Kodwa if kunomkhondo olandelayo ozofika ozothini thini thini, uzokwenza sure ukuthi uyabuya azoyi-attend-a leyo nto leyo. Uthi wayeseya enyangeni thizeni-ke yamgeza ukuthi nje kungabi khona case emlandelayo, bangasoli ukuthi khona into ayaziyo. Uthi yeyi msakazi, iyangidla lento every day, day in day out, iyangidla lento. Ngihleli kuleli zwe engihleli kulona, ave ngihleli kamnandi, sengize ngathola ngisho umuntu wesifazane kule ndawo. Kodwa iyangidla lento ukuthi kunabantu abalapha kuloya muzi engawushiya e-South Africa. Ngicela ukubuza ukuthi into enje siyithini? Siyithini ngempela into enje? Why singabantu sabantu abangeneli kanje? Siyabona yini ukuthi we are destroying i-future yemindeni nezingane by so doing? Yazi mangibona le post yalo mntwana, I was, at first I laughed. You know me nokuhleka, yazi at first I laughed. Ngithi mina yibo le ngane, mese ngibuka ama-comments I can actually see. And okubuhlungu kunako ukuthi uma ubuka ama-comment kule post yalo mntana, people are making fun of it. I'm sorry about this light that keeps switching on and off. Angazi nami ukuthi kwenzakalani. People are excited and bayamkhuthaza. Bathi hayi lowo target uncane, awungathi ushaya u-50 ufike ku-100, sizokulekelela, Simbo kodwa we are behind you. Which shows ukuthi abantu balimele kangakanani, especially abesifazane nabesilisa kuhlangene. Why siyi-generation enje? What do you think of this video yalo mntana ojayivela ukuthi ushaye i-target yokuthi usebhidlize imizi emingakhi? Uthi akho muntu, akho couple, akho mshado, akho bantu abashadile abazoba happy. Yena meanwhile ubaba wakhe wabahlukumeza noma wakhe, uma wakhe wazi wanjani njani njani, engathi uma wakhe wazi wafa ngenxa kababa wakhe ngoba wahamba ubaba wakhe waze wabuya nesifo la ekuhambeni kwakhe, ehambe efosha, wabuya nesifo esabulala unina, bakhula kanzima. Unina uyise segijima nabanye ayevele egijima nabo engabanakile. Yini lesiphilayo? Futhi ekusini lesi siphilayo. Ikhona mhlawumbe into esingayenza ukulungisa lesimo. Yo, hayi, bengithi angisike elijikayo nje ngoba yazini, kubi. Liyabhubha, yabona umuntu ongaboni ukuthi liyabhubha, ingane encane kuphela izele izolo. Kodwa-ke, don't forget to like, comment, subscribe, share, and make sure ukuthi if you've got a life-changing story, you'd like to share your story, you'd like to come to the podcast, do visit us. We are always welcoming people who are bringing us izindaba ezi life-changing nezi-interesting.
from me, love and peace. Sorry about my lights. I don't know what is happening.